Ngizokusho nje ngingahlonisi. ITheku lizoba ngaphansi kwaHulumeni womkhonto wesizwe. Inkantolo le mhla sesivakashela next year. So bese sivakashela kahle sesiuhulumeni. Sesibuza sithi nisiphethe kanjani ngaphansi koHulumeni womkhonto wesizwe. Ngoba abantu amandla uma esehambile ehamba bawaboni kahle. Umbuzo wami uthi njengoba ushushisa nje manje uzothini bese siuhulumeni sesikuphethe ngonyaka ozayo. Ngoba phela imeya izoba ingaphansi komkhonto. Uspeaker uzoba ngaphansi komkhonto. Kodwa engizokusho ukuthi cha uma sesibaphethe njengomkhonto wesizwe kumele sibaphathe ngesineke. Ngisho naye umshushisi lo ongihlukumezayo namhlanje. Mina ngifuna ukumthengela ipresent. Yithi yebo mkhulu. Sawubona. Kunjalo kuba ngaphansi kwaHulumeni womkhonto wesizwe. Ngibe ngiqhuba imeya ngikunathi imentsha umacekeceka ayi. So, comrades ngisho ukuthi thina njengabantu abaphethe into engcono abantu akumele sibahole ngenzondo nangokuphindisela okubungukubi ngoba ekugcineni siyesifisa ukuthi nawo amandiya lawa angahlonipha angasiphathi njengabantu ekugcineni agcine abone ukuthi uHulumeni ongaphathe izwe ngobuqotho uHulumeni womkhonto wesizwe ingakho noma behlukumeza benza konke akumele sibaxwaye comrades anginibonge ngibona indaba ezitha ufumana obhala we-youth league i-women's league abaholi bami kade bekhona bonke ama-comrade ami bafowethu nodade ngiyabonga ukuthi nikwazile ukuthi niphume abanye bese siba-addressile ngaphakathi siphume enkantolo sabonga nakunina la ngicela ukubonga kakhulu ngidlulisa nje ukubonga okukhulu ukuthi nize ngemali zenu nicela ama-sick leave emsebenzini niqamba amanga kubaphathi ukuthi niyagula kodwa mase niza la nizosupport nibatshela abaphathi ukuthi benisupporta umkhonto wesizwe siuhulumeni olindile anibekezelele ngoba naye sobe sesiuhulumeni wakho umphathi wakho ngonyaka ozayo sekusele kancane so ngiyabonga kakhulu comrades ngicela nje ningadikibali ningaphelelwa amandla lokho kwenzakala kuzodlula ngeke kuhlale kunje comrades amacala ngeke siwahambe forever nizokwazi kahle ukuthi uthisha wethu umuntu okuyena osiphethe nosigaidayo uncamalala bamshushisa ngangisafunde high school khumbula kahle sisafunde high school sasinokulala lapha eMaritzburg ngaphandle kusanamacala amanye ngiwachaze kakhulu esawusekela umongameli sasihlala khona sifike no-tie uniform usuku esikoleni sidlule khona nanamhlanje ubaba uncamalala usahamba amacala ngisengakhula nje base ngiyinkunzi ngiyimanxeba nginje ngoba phela ngiyinkunzi emdwayidi mina unqala xa ubhondile umthile esikoleni hayi ngangazi ngizoba nje bese ngimdala kodwa ngangifisa ukuba nje bese ngimdala sengiyona ngempela ke inkunzi engaxutshana lutho mina ngumfana oqonde ngqona nezibongo futhi awuzizwe ukuthi ngasizwa isikole